Kuphunywe umkhankaso kusabalaliswa umyalezo wokuqhuquzela abantu ukuba balandele imithetho yokubagcina bephephile. Nale vaccine lethu iyeza izoba usizo ngoba sibonile abantu babhuqwa lesifo ukuthi engathithi bangayimukela. Izakhamuzi ziwamukele lo mkhankaso. Asizongcabana kulesikhathi samanje asivakashi kamakhelwane engenasidingo noma ngabe umngcwabo kuya labo abakhethiweyo sizofaka leyo mvuselelo kubantu. Uhulumeni naye ngicabanga ukuthi ayidinga into yokulekelelwa ikakhulukazi inhlaka ezifana namakhosi ukuthi iqinisekise ukuthi abantu bayaphepha ngoba egcineni abaholi phela fanele babe nabantu mase bephela kanje abantu angeke baze bahole umuntu. Sengathi ngabayiningi nomkhankaso uhambele yonke indawo ngoba uyasiza enganeni ukuthi zikwazi ukubona ukuthi kubaleke kanjani ukufaka imask. Kulindeleke ukuba imigomo yokuqala ye-COVID-19 ifike kuleli ngomhla ka-1 kuFebruwari. Kumanje bangaphezulu kuka-300,000 abantu asebehaqwe i-COVID-19 kulesifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseMgababa.